Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Izima Africa worldwide umhlaba wonke jikelele ngithi angibingelele kakhulu kwisizwe sonke sikaMthaniya namaphethelo enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga kwabamhlophe nabamnyama eNdiya siyabingelela futhi nakhona ke ngibingelele nje kuwonke umuntu obukela uMC Polvas esikhathini samanje la ku Siyaviva TV1 nganza kwethu la ngithi isemhlophekazi ila geza khona mina kuphela nakhona ngigeza la ngokomyalelo enganikezwa wona ngithi ke insipho manje ngiyithathe ngiyinikeza abantu ayidlule futhi nami la ngithi mangicwile khona bese ngibona izinto zenzeka lensipho engiyikhipha njengamanje insipho yokuthi mawuhlaba ikhwela noma umemezile noma ufisa into leyifisayo ayibonakale umehluko udingayo awenzeke ngizothi ke kubantu ngamemezela ngathi lo nyaka unyaka kaMC Polvas nabantu abayomlalela mayekhuluma namanje ngisaphinde ngiyasho unjalo akushintshi nganza kwethu ngifeka ngitshela ukuthi ngizobonga abantu ngezinto ezahlukene ngiyazibona ngoba ngifihle bayaletha abantu ngiye ngantshela ngathi hayi khona ngeke ngimtshele kona ngoba ngisathenjisiwe kona mawungeze emzini wami ubone kunekhaphothe ebiza lendlela eyisimanga cishe it's around 16,000 something yona iyodwa isandla somuntu oyenzayo it's around 7,000 and something umuntu okwazi ukungifakela yona naye abona amandla kaMC Polvas izibongo zabantu abasizwe insipho uMgabe noMandela ikhaphoti naye la ngaphandle bayazi abantu ukuthi idura kangakanani uvrando wami nje awusanethwa ngakhuluma ngama-tiles ngathi ubabhlatshwayo yena owenzile ngase ngantshela nathi kunenduku enginifihlele yona ngoba ibisise ingxoxweni ukuthi uma kwenzeka ukuthi ngempela amaPolvas lensipho uma ikwazile ukungiqaqela ukuthi yaqaqisisa na kanjani mfana kithi uzokwazi ukuthi ikhaphoti la ifakwe yimi usho lenkosazana ngantshela ngathi GNU ilimaza abantu abaningi imisebenzi ifile isifikile yathi cha amathenda yonke abuyiswe njengoba injalo iyaqhubeka iyasebenza niyazi ukuthi indawo eyiningi ngiwamapipe amangaka ngikuyimigaqo nani ngenxa yalomgabe noMandela masikhuluma ngomgabe sikhuluma ngensipho enje uyayibona umgabe lo esikhuluma ngaye kanti futhi masikhuluma ngoMandela ngithathe nomyiphi nje sikhuluma ngensipho enjani enje uMandela lo right ngizama ukuthi ke kubantu abangithinte ku 079 0453 446 079 0453 446 ngithe ngine-special esiyoze siphele ngomhla ka-18 ngelanga lami lokuzalwa ku-March 2025 18 March 2025 ngithe specially sizophela ngisakutshela ke namanje woza nalo 300 rand uthatha insipho uMgabe noMandela uzosithola zimbili phela uzosithola ziwu2 insipho uMgabe noMandela wena kwakho ukuthi ungifonele ku 079 0453 446 ngifuna nibone mangithi semhlophekazi la ngizokhuluma ngento enjani sondela nje la ubabukisa insipho zakho lezihleli kahle lapho khona egeza khona mina kuphela yimi nje la ekhaya ogeza la ngedwa ngendlela yemiyalelo nemfundiso engifundiswe ngayo when it comes to ama river god when it comes to indlela yokucela kwingilosi yesibani senkasimulo lensipho njengoba idude edamini sikhuluma nje idudela wena yothi ifike ekhaya ngabe ugeza ngeshawa noma ugeza ngendishi noma ugeza nobhavu noma ugeza ebhakedeni izofika ikhiphe uyilento oyifunayo izofika ikuwashe ube yilento oyifunayo abantu ke ngisabaphinde ngiyabamema uyi-domestic worker ifurnisher ihlala iphiwa abanye abantu wena uphiwe thatha nangomgabe umedem uzokupha leyo furnisher mhlambe uthisha esikoleni unikezwe i-department ethile mhlambe uphethe art and culture noma uphethe into ethile esikoleni kodwa njalo uhlangahlukunyezwa umuntu ogaqelele yonto noma uyi-HOD noma uprincipal khona abantu abagaqela izikhundla zakho
079 0453 446 uyitholele nangu uMgabe uyitholele nangu Mandela le nsipho nganza kwethi insipho yesimanga le nsipho insipho kazwelonke le nsipho insipho kaNombani ingakho ngithi ngo 300 rand ku special ungakwazi ukuthi ikusize ngishayela ucingo ku 079 0453 446 usenkontrakini njalo makuzo office umuntu ethola short time nikezwa wena 0790453446 siqede leyo nto mhlambe kini noma ngakini uyanukwa ubizwa ngomthakatho oza ugeze ngalensipho siyisuse lento siyilahlele kude lensipho ivula kuvaliwe lensipho inqanda imimoya emibi lensipho inqanda izilwane ezithunywa kunina zizovala ivimbe zivale zibopha amafinde empilweni yakho mhlambe isilwane njalo siyakuxhafaza silala nawe siyakuhlupha ushaya indlwabu nje awuthandi isilwane noma sikukhwela isho kuthiwa ngabulele epusheni ubone ngathi bulele naleya ndoda ubone ngathi bulele naleya ndoda ubone ngathi bulele naleya ndoda 079 0453 446 nawe umuntu osilisa siyakuhlupha isilwane uyasazi ukuthi mase sifikile sikukhathaza amalungu omzimba wonke thatha nanguMgabe uthathe nanguMandela ugeze ukhuculula umzimba wakho kusuka ichitho kuvele lenhlanhla wazalwa uyifumbethe uvele leyo nhlanhla nje ingakho ngithi wozani nonke la emhlophekazi iwona mkhumbi ke kaNoah lo engeza kuwo inhlanhla zakho ukwazi ukuyibona uma sengidlulisela ngeke ngithi la ngena khona nami so ngena la ngizoshaya umkhuleko omncane so ngena la ngizobonga okuthile la so ngena la ngizofinqa okuthile la ubhavu nje onormal nganza kwethu normal ipatroom nje enormally yayizwa leyo nto akunamlingo imina kuphele ngazi ukuthi uma sikhuluma ngokuthi ama river god iwona ngiholele ekutheni ake ngigeze endaweni enje yayibona bhavu muhle sulekile uright ilageza khona mina izinto ezikwazi kwenzeka nawe ngifisela ukuthi kulonyaka ukwazi ukuyibona into efuna ukuyibona kodwa ke naku umyalezo ekuthiwa ngudlulisi especially kubantu abafuna imoto wena unama problems ukuthi imoto akwazi ukuyithola ngizokuhlebela mina unyaka wakho lo imoto uzokwazi ukuyithola nalabo abafuna imizi ngiyakuhlebela mina uzokwazi ukuyithola because into yami kule game around izinto eziphathekayo abantu abanenkomo ngicela bengithinte nganza ukuthi bethathe uMgabe noMandela khona nenye into engikunika yona eseceleni uma unenkomo nje uthi ufuna inkomo zakho iphatheke kahle zibe right ngifonele zingantshontshwa noma zivikeleke noma kube njani ngifonele angiphethe umlingo futhi angiphethe into ezokuguqulela umhlaba ube yizulu kodwa ngiphethe into ezokwenza ukuthi ubuye uzongibonga Darko Blue njengoba ngihlezi ngichaza nje ngikwijeni ke njengoba sikhuluma nje khona la ngibheke khona nakhona ngiyoqoqa nganza kwethu ngakho ukuthi mawugeza ngomGabe noMandela inhlanhla iyavuleka inhlanhla left and right ubuke ngami lokho engisebenza nabo bayangibonga ubuke ngami lokho njengoba kuyinyanga kaMarch izinyanga eziningi engisebenza nazo ezineqiniso empilweni yami ziletha ama gift because zisebenza nomuntu ogezekile nohlambekile osebenzisa uMgabe noMandela ngithi la ukuthi kushaya umhla ka18 ngicelebrate party yami kube ukuthi nawe usukwazile ukuthi mapholoba ngenxa ukuthi ngageza uMgabe noMandela ngicela ukubonga ngithi angibonge nje especially ke sika 300 rand nganza kwethu shaya ucingo 079 0453 446 uMgabe noMandela uma siphele special funa nizwe kahle insiphi yahamba iyoba 1.5 uma saphela nje special izobe siba 1.5 kahle kade yaphela insiphi yayibekelwe special kodwa besilokho esieda ngenxa ukubona idemand yabantu njengamanje njoba ngiletha le incane lengiyivezela ngizonika kuphela abantu abangu 220 only 220 bese ngiyazivala ithi alo mhla ka18 ufikile noma akafiki wena okwakho ukucheck ukuthi ngabe sekhona ni special ku 079 0453 446 bafowethu labo ba driver ama Uber bafowethu labo ba driver ama taxis abagibela bakuthande akwenzeka into engakazi yenzeke ukuthola itip from ipercent lithi keep a change lithi ungawubuyisi lo ushintsho wakho ucine yayizwa leyo nto akwekwenzeka izinto engakaze ziwenzeke empilweni yeindustry kuyona uma wena ugeza ngaloMgabe noMandela bosi ngisabasebenza ama restaurant ngiyanicela nganza kwethu ngale kwetip khumbula ukuthi kulula ukugcoshwa kwakho khona ofika ayafaka ikokoroshi khona ofikayo amaneyo khononda ngawe
bengakhona ndisho bebe u5 abantu beplanele ukuthi unqabe ukunikeza oyedwa inamba once bakhona ndaba bo3 babo u5 imanager ithi hambe ekhaya uyohlala ekhaya sokuke sikufonele so kugweme lokho ngokuthi thandeka la ufika khona ungagcini ngokuthandeka kuphela hlonipheka angithi ukhona uMandela ukuhlaba ngecharisma khona uMgabe uthi full force command yayizwa lonto la ufika khona ukwazi ukulisho liqine libambele yakhuleka nasemakhosini asendlunkulu wemakhosi izizwe zengazimthande ngeza ngawo uMgabe noMandela nabo sopolitiki especially ward councillors enhlaleni nezinkinga eziningungini nangu uMgabe nangu Mandela 079 0453 446 impilo yakho ibe yinhle icwebezele impumelelo yakho ibonakala kodwa ngifuna ukubashiya ngaphandle abantu abawomabhalane ama receptionist thathani lensipho izokwazi ukukwenzela ukuthi noma isho kuthiwa becatshangana ngawe awuyayitshela lo mabhalane ukuthi hey no nesi bengasala thathani lensipho ngenza ukuthi kahle wonke umuntu imfanele lensipho abammeli bafanele kodwa yikho into ngigaranta kuyona njengale ngizoyisho manje uma nje ugembula unuka ungcolile uqhilazekile ngeke uwine lezo zinto idinga ukuphungwa ziqheliswe kuwe bese inhlanhla yakhe iyivukela ngale ukuthi uzuyothatha into ezinkulu ucatshe wenziwe yonke into nangu uMgabe noMandela ungenasigubhu nangu uMgabe noMandela ungenaliphondo nangu uMgabe noMandela kulelo business olenzayo une funeral cover noma unebandla laba abantu abathinta into zakho batshela ukuthi abadlule kunangu uMgabe noMandela ufuna ukubonga ke namhlanje kwinyanga enkulu yala eNanda eDube village umkhulu uGcaba ubaba uGcaba umkhulu uGcaba bangilandela uGcaba khona lo munye uGcaba la ekhaya onikeza abantu amaloni emabank bese kuba nango umunye wecustomer la ekhaya umkhulu uGcaba usebenza lapha nanza ukuthi wenza yonke imisebenzi edloze yahlukahlukene kodwa uyethi lensipho le bonke abayise empophomeni uthi bayibayise empophomeni mayisebenzisele insipho bebuye bezombonga bebuza ukuthi wenza ngani kanti uyena uqale kwasihlanga ngalensipho uMgabe noMandela inyanga engenakuzisha amagama ngoba zona ikaphumela ubani ngcono uGcaba uyaphumela ubani uthi usebenzisa uMgabe noMandela so ngizothi ke ezinye nezinye ziyafika la ithatha uMgabe noMandela yanicela ke ngani zakwethu ukunithulela nansi into Thintaqa leyo into yabantu besifazane abathi bafuna inkomo yabo ihlale ihlangene ingakhala amanzi inganuki ingabi na discharge ishayela ucingo uma uyifuna uThintaqa uship ngendlela eyisimanga ship uThintaqa uzosebenzisa ubuyele esimeni uklina negazi uklina nemsipha ubuyisa imizwa bese lento abathi silungulela singaphinde sikulokothe mawusebenzisa uThintaqa lento yokushaywa impwici esikhaleni mawusecansini namajaqamba leyo nto iyaphela okwesibili lo Thintaqa uyakwazi nokwenza ke ukuthi ube newozawozo hehe nje umuntu mayikubuka uthandeke nguthatheke kumuntu waseNingizimu Afrika nguthandele ukuthi abantu asebesizoyena ngawo bayambonga nami bathi mapholo balobaba njalo mayifikela bayichazi lento kodwa uyayenza ube sethi kumina I will invest wena mapholo ngicela ukubupha le product yakho tshela abantu ukuthi unayo yonke imali ozoyenza ngayo uyithatha uyisebenzise enhlelweni zakho nakasiyaviva TV1 sesisebenza isikhathi eside nawo bonke abantu abasifazana bafuna uThintaqa kufana nokuthi yabona mawukade ushayile lo Thintaqa wasebenzisa amanzi abandayo emzimbeni wakho umzimba wakho uyaqoqana ubuyele esimeni izinkwantsho ziphele kanti futhi uyakwazi ukusiza abantu abanankinga amalungu emzimba nabaphathwa amathambo isho ungasawufuneli indaba yokuthi inkomo yakhe iqoqana kodwa mawunenkinga yamathambo unenkinga yenzikizane izinkwantsho zonke lezo zinto uyakwazi ukuyilungisa kahle lo Thintaqa ucishe ufane nozifo zonke kodwa usiyo nozifo zonke mina ngikuthandela ukuthi kakhulu abantu besifazane bayancoma bese ngithi ke awulikhona iphini esithi bhala amabhalana uzobhala wensizwe enenkinga ungavukela wensizwe enenkinga ucheshe ichama wensizwe enenkinga yokukhipha uketshezi oluweak
0790453446 ushaye round uphinde ushaye enye round uphinde ushaye enye round azathi ngeke ngisalunga ngisafuni manje okwakho ukuthi ungithinte ku 0790453446 nguphethe uthinthaqa wabantu besifazane nguphethe ipeni liyabhala bhala amabhalana uzombhalele wetsizwe iphethe induku yenu uqobo iphakamisa imizwa uba nemorali uyaphuza ukukhathala nami ngiyayisebenzisa le 0790453446 ushiphi okwamanje lama products omabili ngizowakhipha ngo200 rand hayi 150 ngo200 rand iproduct yini kodwa kahle kahle yona u500 rand ngizokhipha only 50 kubantu besilisa 50 kubantu besifazane 0790453446 abantu basilisa ngibaphathele ipeni elibhalayo bhala amabhalana uzombhalele nami umuntu wesifazane uyicela impinda namhlanje nakusasa ekhathele njalo makukuthi akanawo uthinthaqa kodwa maye nothinthaqa zijahana endlini uze kuyolamula ihora lokusa ingakho ngithi kuwena uzongalithatha ipeni uyindoda uzongalithatha ngcono bengiyaliveza ipeni man hayi uzongalithatha ipeni kanti umkakho usehamba la uthatha uthinthaqa mase sebenzisa uthinthaqa kukhathala wena awusendoda yalutho nawe wena wesifazane uzongawuthatha uthinthaqa kanti indoda yakhe iphethe ipeni elibhalayo ithi yangena khala amanzi iphume hambe yobhala ngaphandle ngoba lento masiyithintile ithi bhala amabhalana uzongibhale nami yayizwa indaba nithokoze uyitini zombhede nithokoze ishe umakoti makade umthinte kahle avuke ekseni akushayile i-breakfast in bed athi ucleaner adasithi sho amaphilo clean ubona ashift indlu yonke ngoba libhalile ipeni and wena wesifazana uyifica inkomo ithemumuku 2 ubuyelele etshikini bakho uyiqoqa yomili thenkwe ineleyo mosha enatural 0790453446 niphathele nangomgabi niphathele uMandela ikhona inkwali yemali kanti futhi ikhona indaba yepeni ikhona indaba kathinthaqa 0790453446 usibonene ngevideo landela yafuna ukusondele nje ukuthi ubabukisa la emhlophekazi lokugcina beyibone insipho lena ke yamandla insipho yempumelelo iphethe protection and success insipho yokuphumelela nanoma ngabe yini oyifunayo special siyaqhubeka ngo300 rand 7